kwabaseKolose bokuqala isahluko sokuqala soqala ufunda evesini lokuqala. uPawulu, umphostoli kaKristu Jesu ngentando kaNkulunkulu, noTimothewu umzalwane, kubo abaseKolose, abangcwele nabazalwane abakholwayo kuKristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu. Simbonga njalonjalo uNkulunkulu uyise weNkosi yethu Jesu Kristu nxa sinikhulekela. Lokhu sizwile ngokukholwa kwenu kuKristu Jesu nangothando eninalo kubo bonke abangcwele. Ngenxa yethemba enibekele lona ezulwini, enezwa ngalo ngaphambili ngezwi leqiniso levangeli, elifikile kini njengalokhu likhona ezweni lonke lithela izithelo, landa njengokuba kunjalo naphakathi kwenu. Kusukela osukwini enezwa ngalo, nazi umsa kaNkulunkulu ngeqiniso. Njengalokho nafunda ku-Ephafra, othandekayo eyinceku kanye nathi, oyisikhonzi esithembekayo sikaKristu ngenxa yenu, okunguye futhi owasitshela ngothando lwenu ngomoya. Ngalokho nathi kusukela osukwini esezwa ngalo, asiyeki ukunikhulekela nokuninxusela ukuba nigcwaliswe ngokwazi intando yakhe ngokuhlakanipha konke nokuqonda okungomoya. Nihambe ngokufanele iNkosi, nithokozise ngakho konke, nithela izithelo emisebenzini yonke elungileyo, nikhula ekumazini uNkulunkulu, niqiniswe nokuqiniswa konke ngokwamandla enkazimulo yakhe, kuze kube ngukubekezela konke nokubheka kade ngokujabula. Nibonga oyise owanenza nifanele isabelo sefa labangcwele ekukhanyeni, owasikhulula emandleni obumnyama nowasibeka embusweni wendodana yothando lwakhe, okukuyo sinokuhlengwa, ukuthethelelwa kwezono, yona ingumfanekiso kaNkulunkulu engenakubonwa, izibulo lezidalwa zonke. Ngokuba kwadelelwa kuyo konke okusezulwini nasemhlabeni, okubonwayo nokungenakubonwa, nokuba kuyizihlalo zobukhosi, nokuba kuyimibuso, nokuba kuyizikhulu, nokuba kuyiziphathimandla, konke kwadalwa ngayo, kwadalelwa yona. Yona ingaphambi kwakho konke, nezinto zonke zimi ngayo. Yona iyinhloko yomzimba, ngisho ibandla, engukuqala, izibulo kwabafileyo, ukuze yona ibe ngowokuqala ezintweni zonke. Ngokuba kwaba kuhle kuye ukuba ukugcwala konke kuhlale kuyo, nokuba ngayo abuyisana nakho konke, esenzile ukuthula ngegazi lesiphambano sayo, yebo, ngayo, nokuba kuyizinto ezisemhlabeni nokuba ngezisezulwini, nani ekade ningabafokazi nezitha engqondweni ngemisebenzi emibi, nokho manje usebuyisene nani emzimbeni wenyama yayo ngokufa ukuba animise ningcwele, ningenasisihla nacala phambi kwakhe. Uma kambe nihlala ekukholweni, nisekeliwe, nigxilile, ningagudluzwa ethembeni levangeli enalizwayo, elashunyelwa kukho konke okudaliweyo okuphansi kwezulu, engenziwa isikhonzi salo, mina Pawulu. Kalokhu ngiyathokoza ezinhluphekweni zami ngenxa yenu ngokugcwalisa okusileleyo osizini lukaKristu enyameni yami ngenxa yomzimba wakhe, oyibandla, engenziwa isikhonzi salo ngokwesimiso sikaNkulunkulu,
enganikwa sona maqondana nani ukuba ligcwaliswe izwi likaNkulunkulu. Ngisho imfihlakalo ebifihlakele selokhu kwaqala izikhathi nezizukulwane, kepha kalokhu yambuliwe kwabangcwele bakhe. Okubona uNkulunkulu athanda ukubazisa ukuthi iyini ingcebo yenkazimulo yalemfihlakalo phakathi kwabezizwe, enguKristu phakathi kwenu, ithemba lenkazimulo okunguye esimshumayelayo. Siluleka wonke umuntu, sifundise wonke umuntu ngokuhlakanipha konke, ukuze simise wonke umuntu ephelele kuKristu. Engikusebenzelayo futhi ngilwa ngokusebenza kwakhe okusebenza kimi ngamandla. KwabaseKolose isahluko 2 soqala ukufunda evesini lokuqala. Ngokuba ngiyathanda ukuba nazi ukuthi kukhulu kangakanani ukulwa enginakho ngenxa yenu nabaseLawodikeya nabo bonke abangabonanga ubuso bami ngamehlo, ukuze inhliziyo zabo ziduduzwe, behlanganiswe othandweni, babe nengcebo yonke yokwazi okuphelele, bazisise imfihlakalo kaNkulunkulu enguKristu, okufihlwe kuye amagugu onke okuhlakanipha nawokwazi. Ngikusho lokhu ukuze kungabikho muntu onikhohlisa ngamazwi okuyenga, ngokuba noma ngingekho ngomzimba, nokho ngikhona kini ngomoya, ngithokoza. Ngibona inhlelo yenu nokuqina kokukholwa kwenu kuKristu. Ngakho-ke, njengalokhu nimamukele uKristu Jesu iNkosi, hambani nikuye, nigxile, nakhiwe kuye, niqiniswe ekukholweni, njengalokho nifundisiwe, nivame ukubonga. Xwayani futhi kube khona onithumbayo ngokuhlakanipha nangenkohliso eyize njengokwemvelo yabantu, njengezimfundiso zokucathula kwezwe, kungenjengokukaKristu, ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu. Nigcwaliswe kuye, yena oyinhloko yemibuso yonke namandla, enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla, ngokukhumula umzimba wenyama, ngokusoka kukaKristu, nimbelwe kanye naye ngumbhaphathiso, okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Nani-ke ebenifile neziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu, wanenza nibe ngabaphilileyo kanye naye, esithethelela zonke izono zethu, esehlangule incwadi yecala lethu, emelana nathi ngemiyalo yayo. Wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni, ebaphucile ababusi namandla izikhali, wabathela ngehlazo obala, ebanqoba ngaso. Ngakho makungabibikho muntu onilahla ngokudla nesiphuzo, noma ngemikhosi, noma ukwethwasa kwenyanga, noma amasabatha, okuyisithunzi nje salokhu obekuzakuza, kepha umzimba ngokaKristu. Makungabibikho muntu onamuka umvuzo wenu, othanda ukuzenza othobile, ekhonza izingelosi, ephike ngemibono yakhe, ezikhukhumeza
ngeze ngengqondo yakhe ngenyama, engabambeleli kuye oyinhloko, okunguye umzimba wonke usizwa, uhlanganiswa ngamalunga nemisipha, ukhula ngokukhula kukaNkulunkulu. Uma nifile kanye noKristu, nakhululwa ezifundisweni zokucathula kwezwe, yini ukuba okungathi nisaphila ngokwezwe nithobela izimfundiso zokuthi ungaphathi, ungezwa ngolimi, ungathinti, okuphela konke ngokudliwa ngokweziyalezo nezimfundiso zabantu ezinegama lokuhlakanipha, kambe ngokuzikhethela inkonzo nangokuzithoba nangokuhlupha umzimba, akusizi lutho maqondana nokuzithiba kwenyama. KwabaseKolose isahluko 3 soqala ufunda evesini lokuqala. Ngakho uma navuswa kanye noKristu, funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu ehlezi ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Nakani okwaphezulu, ninganaki okusemhlabeni. Ngokuba nafa, ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu engukuphila kwethu, khona-ke nani niyakubonakaliswa kanye naye ekukhazimuleni. Ngakho-ke bulalani amalunga enu asemhlabeni, ubufebe nokungcola nokuhuheka nokukhanuka nesangabe, okungukukhonza izithombe, okuza ngakho ulaka lukaNkulunkulu, ekade nihamba kukho nani lapho nisahlezi kukho. Kepha kalokhu nani manilahle konke lokho, ulaka nokuthukuthela nobubi nokuhlambalaza nokukhuluma amahlazo aphuma emlonyeni wenu. Ningaqambelani amanga, lokhu nikhumule umuntu omdala kanye nezenzo zakhe, nembathe omusha owenziwe musha abe nokwazi nokomfanekiso walowo owamdalayo. Lapho kungekho mGreki namJuda, ukusoka nokungasoki, owezizwe noma umSkithe, isigqila noma okhululekileyo, kepha uKristu uyikho konke, ukubo bonke. Ngakho-ke njengabakhethiweyo bakaNkulunkulu, abangcwele nabathandekayo, yembathani ububele benhliziyo, nesisa nokuzithoba, nobumnene nokubheka kade, nibekezelelane, nithethelelane. Uma umuntu enensolo komunye, njengokuba neNkosi yanithethelela, yenzani njalo nani. Kepha phezu kwakho konke lokho yembathani uthando oluyisibopho sokuphelela. Ukuthula kukaKristu makubuse ezinhliziyweni zenu, enabizelwa futhi kukho emzimbeni kunye, futhi yibani ngababongayo. Izwi likaKristu alihlale phakathi kwenu livame, nifundisane ngokuhlakanipha konke, niyalane ngamahubo nangezihlabelelo nangamaculo komoya, nimhubele uNkulunkulu ezinhliziyweni zenu ngokubonga. Konke enikwenzayo, noma kungezwi noma kungokomsebenzi, kwenzeni konke egameni leNkosi uJesu, nimbonge uNkulunkulu uyise ngaye. Bafazi, thobelani amadoda enu njengokufanele eNkosini. Madoda, thandani omkenu, ningabacasuli. Bantwana, lalelani abazali benu ezintweni zonke, ngokuba lokho kuyathandeka eNkosini. Boyise, lingabathukuthelisi abantwana benu ukuba bangadangali. Zinceku, lalelani ezintweni zonke labo abangamakhosi enu ngokwenyama, kungengokuthenga amehlo njengabathokozisa abantu, kodwa ngobuqotho benhliziyo niyesabe iNkosi. Konke enikwenzayo kwenzeni ngenhliziyo, kungathi kwenzelwa iNkosi,
qha abantu. Nazi ukuthi niyakwamukela umvuzo wefa enkosini. Khonzani iNkosi uKristu. Ngokuba lo owenza okungalungi uyakwamukeliswa okungalungi akwenzileyo. Akukho ukukhetha umuntu. KwabaseKolose isahluko 4 soqala ukufunda evesini lokuqala. Makhosi, zenzeleni izinceku zenu okulungileyo nokufaneleyo. Nazi ukuthi nani ninenkosi ezulwini. Qiniselani ekukhulekeni, nilinde kukho ninokubonga. Nathi nisikhulekele ukuze uNkulunkulu asivulele umnyango nezwi ukuba sikhulume imfihlakalo kaKristu engiboshwe ngenxa yayo, ukuze ngiyibonakalise njengalokhu ngifanele ukukhuluma. Hambani ngokuhlakanipha kubo abangaphandle, nithengisise isikhathi. Ukukhuluma kwenu makube nomusa njalo, kuyolisiwe ngosawoti, ukuze nazi enifanelwe ukubaphendula ngakho bonke abantu. Konke okuqondene nami uyakunazisa khona uThikhiku, umzalwane othandekayo nesikhonzi esikholekileyo, oyinceku kanye nami eNkosini, engimthumile kini ngakho lokho ukuba nazi ukuthi sihlezi kanjani. Aduduze izinhliziyo zenu, kanye no-Onesimu umzalwane okholekileyo nothandekayo, ongomunye wakini. Bazakunazisa konke okwalapha. Uyakhonza kini u-Aristaku oyisiboshwa kanye nami, noMarku umzala kaBhanaba enayalezwa ngaye. Uma efika kini mamukeleni. NoJesu othiwa uJustu, yibo bodwa abangabokusoka abasebenzela umbuso kaNkulunkulu kanye nami, abakade beyinduduzo kimi. Uyakhonza kini u-Ephafra, ongomunye wakini, inceku kaKristu Jesu, enilwela njalo emikhulekweni, ukuze nime niphelele niqinisekile entandweni yonke kaNkulunkulu, ngokuba ngingufakazi wakhe wokuthi uyanisebenzela kakhulu nina nabaseLawodikeya nabaseHiyerapholi. Uyakhonza kini uLuka, inyanga ethandekayo, noDema. Khonzani kubazalwane abaseLawodikeya nakuNimfa nasebandleni lakwakhe. Nxa le ncwadi isifundiwe kini, bhekani ukuba ifundwe nasebandleni labaseLawodikeya, nani niyifunde leyo evela eLawodikeya. Nimtshele u-Arkiphu nithi, qaphela inkonzo oyitholile eNkosini ukuze uyifeze. Yilokhu ukukhonza kwami ngesandla sami, mina Pawulu. Khumbulani izibopho zami. Umusa mawube nani.